uJesu kunezinto asifundisa zona kuMateyu chapter 24. Yes, chapter 24 from verse number 3. Ukuthi abafundi bakhe baya kuJesu bambuza izinto eziyokwenzeka emhlabeni. Inhlupho sibonakaliso sokubuya kwakhe nasokuphela kwezwe, because bebakwazi lokho abapostoli ukuthi kunezinto eziyokwenzeka ekwambeni kwezikhathi. uJesu waprofeta ngezwe esiphila kulona, waprofeta izinto eziyokwenzeka emhlabeni, waprofeta ngebandla ukuthi kukhona iphithiphithi eziyokwenzeka ebandleni, kukhona izinto eziyokwenzeka emhlabeni, kukhona zonke lezi zinto zikhombisa izimpawu zokuphela kwezwe noma ezikhomba ekugcineni kwezwe noma zokubuya kukaKristu. Now siphila esikhathini ke noma izinto uJesu owasitshela ngazo sezenzeka, kubonakala esengathi abantwana bakaNkulunkulu laba bangabantwana bokukhanya, they don't care about it. Sithola we are ignoring izwi nesiprofeto izinto iBhayibheli lasitshela ngazo. For example, le ndaba yokuxoshwa kwabantu bokufika, it's biblical ukuthi kuyokwenzeka. Uma ufunda uMateyu chapter 24 kwakhulunywa ngakho ukuthi kuyokwenzeka, but we find ourselves njengabantwana bakaNkulunkulu sikulwela lokho nathi sithi abahambe. Kumnandi ngoba phela sikukhuluma because sibuka ama-benefit ezweni lesikhashana, but we know ukuthi uMateyu 24 wasitshela ukuthi sizwe siyovukela esinye isizwe. Nathi ngobuzwe bethu we find ourselves fighting ukuthi mina ngumZulu ngcono kunalabaya, omunye athi mina ngumXhosa ngcono kunalabaya, omunye athi mina ngumSuthu ngcono kunalabaya. Kanti lezi zinto kwaprofetwa ukuthi kuyokwenzeka. Now thina njengabantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe, if ufika la khona uzizwa ukuthi nginalo lelo chashaza enhlizweni, woyazi ukuthi uveza eminye imibhalo, kufezeka eminye imibhalo uKristu akhuluma ngayo. Njoba siphila kulesi sikhathi namhlanje uJesu wakhuluma ngendaba yabaprofeti bamanga, ukuthi kuyakuvela abaprofeti bamanga ezinsukwini zokugcina. Baningi namhlanje bagcwele everywhere. Nalabo abantu basindisiwe babona abanye baphethe igubhu, abanye baphethe ipakpaka, abanye baphethe amafutha ngendlela eyahlukahlukene. It's a fulfillment yesiprofeti uJesu akhuluma ngazo. Umpostoli Paul metshela uTimoteyu wathi ezikhathini zokugcina kuya kuba khona abantu abanesimo sokumthanda uNkulunkulu kodwa bawaphika amandla akhe. And iningi lethu siphila kuleso siprofeti sokuthi we call ourselves Christians, sisindiswe sonke, kodwa inkambo yethu ukukhuluma kwethu kuyiphatha kwethu akuhambisani naloko esiyibiza sithi sikhona ufezeke iprofeti. Ngoba ekugcineni kosuku lokhu uKristu akukhulumayo kumele kuvele. uJesu waprofeta wathi ensukwini zokugcina kuyokuphola uthando lwabaningi. Ebandleni likaNkulunkulu uthando luyokuphola, angeke ligcina ngokuphola futhi, kodwa uJesu wathi bayokungabakhaphelana, bayodayisana mase lipholile uthando. Sikuleso sikhathi ke manje la khona abazalwane bangasenawo unembeza, bangagcini ngokungabi nawo unembeza, bagcine bedayisana bodwa. Sidayisana sodwa ebandleni, sidayisana sodwa emphakathini. It's a fulfillment of the scripture. But sithola abazalwane noma imibhalo ifezeka phambi kwethu, ngoba yakhe yafezeka phambili ngelinye ilanga uMateyu chapter 2, Uzenzo chapter 2, umoya engcwele ehlela phezu kwabazalwane lapha eJerusalem. Lithi iBhayibheli there were about 120 abebehlala ku-upper room. Uma sebegcwaliswe ngomoya kaNkulunkulu, lithi iBhayibheli abababona bacabanga ukuthi bedakiwe. Wasethi Peter, no, ukugcwaliseka kombhalo ngoba ekwakhulunywayo kumele kwenzeka. Siphila kuleso sikhathi vele la khona kugcwaliseka imibhalo ngendlela ezahlukahlukene, but kukhona abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe abangekho aware ngaloko ukuthi okwenzakalayo kugcwaliseka lokhu uKristu akhuluma ngakho. Enye iprofeti uJesu akhuluma ngazo kuMateyu 24 wasitshela ukuthi eyinsukwini zokugcina kuyokwanda abaprofeti bamanga. Ngamanye amagama abaprofeti bamanga ngeke behliswa umthandazo yamakholwa.
kodwa kunalokho bayokuba baningi kakhulu. Osethu Jesu futhi ukube kuyenzeka ngamagama ukwanda kwabaningi ukwanda kwabaprofeti bamanga kuyokwenza ukuthi nabantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe bayakudukiswa. Kuthiwa baningi abayokudukiswa badukiswa abaprofeti bamanga. As a result namhlanje baningi abantwana bakaNkulunkulu ebebememezela ivangeli eliphilayo. Baningi osisi bethu sasibazi ukuthi baphila impilo ehlukile noma ezehlukanisele uKristu, kodwa in the long run bahlangabezana nabaprofeti noma bafika emabandleni la khona kushunyelwa ivangeli ukuthi no akunankinga lokho, kanti yona indlela yokuduka. Ngoba uma sekubheke ekudukeni kuba ngathi uya improve olwazini, kuba ngathi uya improve ekwazi ingconywana uNkulunkulu, kuba sengathi phambilini kade uyibophezele noma kade uyibophile. Now manje u-understand ngcono ukuthi lokho akukubi ngaleyo ndlela ungakwazi ukuphila. Bese kuba khona izinto ozisekela ngazo ukuthi angithi nabo ozwana, angithi nabo osibanibana, angithi nabo osibanibana, kanti indlela yakho yokuduka. Ziningi izinto esikhathini esiphila kuzona ezenzeka phambi kwamehlo ethu esingabi nandaba nazo. Uthi uJesu nina niyakwazi ukuhlukanisa izikhathi, niyakwazi ukubona izikhathi ukuthi mase kwenzeka lokhu kwenzeka nalokhu, kusho khona ukuthi sekuzokufika ehlobo, makwenzeka lokhu sekuzongena ubusika. Niyakwazi lokho, kodwa niyehlulwa ukubuka izikhathi ukuthi isikhathi sini lesesiphila kuzona. Lezi zinto ezenzeka phambi kwamehlo ethu, it's a sign ukuthi enye izinto uJesu akhuluma ngazo ziyenzeka. Lento le ijabulisa nabazalwane leyo yokuxoshwa kwabantu bokufika ukuthi ama-foreigners. iBhayibheli kithi njengabantwana bakaNkulunkulu lithi nathi we are foreigners in this land. In other words, kuyibhadi enkulu eshwabene ukuthi sithola abasindisiwe. We don't care about abanye abantu. Kuyibhadi uma kuthiwa siyothola nomntwana kaNkulunkulu osindisiwe athi yena South African, so no one is allowed here because let izwe asinalo thina izwe. So le enye yezinto ekumele thina njengabantwana bakaNkulunkulu asingeni lapho, because we have this understanding ukuthi we are foreigners. Soon and very soon sizahamba kule lizwe esiphila kulona. Kodwa uJesu waprofeta nangalokho ukuthi eyinsukwini zokugcina noma towards insuku zokugcina kuyakuba khona izizwe ezokuvukela ezinye izizwe, imibuso iyakuvukelana. Ubona wonke lamaqembu akhona, namhlanje khona leli, namhlanje khona leli, kusasa uqala elinye kufezeka imibhalo. Okuyibhadi kakhulu into esikhuluma ngayo namhlanje leyo ukuthi ukugcwaliseka kwemibhalo igcwaliseka phambi kwamehlo ethu siyibhekile, kodwa singabi nandaba nakho ukuthi izinto zenzeka phambi kwethu. uJesu akhuluma, yabona ngiyakweluleka namhlanje ukuthi awuhambe uyofunda uMateyu chapter 24 from verse number 23 to 39. Buka izinto uJesu akhuluma ngazo, izimpi namahembe zamazama komhlaba, ukuhlaselwa kwebandla, usingela kwebandla, ukuxabana kwabazalwane, kwanda kwabaprofeti bamanga. Besathi uverse number 20, uverse number 14 athi leli vangeli lombuso liyakushunyelwa ezizweni zonke kuba ufakazi and ukuthi umhla ukuphela ufika. We are here to remind abazalwane namhlanje ebusuku ukuthi singayibizi ngabantwana bokukhanya bese sigejwa izikhathi uKristu akhuluma ngazo. Ukwanda kwabaprofeti bamanga, laba bangayiphethi ipakupaku, abangawaphethe amafutha, abangaphethe zonke izinto eziphathekayo, but they are twisting isifundiso sikaKristu, abayenza abantu bafike comfortable ezolweni zabo, ezobayenza ukuthi ngelinye ilanga uma uKristu efika bangamboni. Bakhona baphakathi kwethu balimemezela ivangeli. uJesu wathi isango elisabantu ekubhujisweni likhulu, uthi baningi abahamba ngalo. Yilama movement akhona namhlanje, abantu abayakhona kodwa bangasizakala, abantu abawa-attendayo kodwa kungekho laba improve khona empilweni yabo ka spiritual, abafika khona bakitazeka, bakitazwa ama-keyboard. Namhlanje what is more important umculo nemithandazo emide but engana impact empilweni yabo. Waprofeta ukuthi abantu boba nesimo sokumsaba uNkulunkulu noma sokumthanda uNkulunkulu, kodwa inkambo yabo, izenzo zabo zingasho ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu. Ngoba wonke umuntu namhlanje uma uye ebandleni likaNkulunkulu ama competition all over, kukhompyutela ukuculwa, kukhompyutela ukushunyayelwa,
everyone ufuna ukuprove your-point, everyone ufuna ukuba nabalandeli bakhe, because we are no longer taking people, sorry, to Christ. Siletha abantu kithi, siyaba-own abantu. Kugcwaliseka uKristu wamemezela ngako ukuthi ey'khathini zokugcina lokhu kuyokwenzeka. Okubuhlungu kakhulu uma singena kuma-social media platform, lalela abashumayeli, kubonakala ngathi kusasemnyama kithi, kanti kwakhulunywa ngey'khathi ey'fana nalezi. Maye kuloyo oyoba yingxenye yokugcwaliseka kwemibhalo ey'ntweni ezimbi iBhayibheli liyoprofeteka. Kodwa lithi iBhayibheli lami uJesu uthi phakathi kokugcwaliseka kwemibhalo ukhona ingcosana eyakubambezela noma eyakubekezela ilibambe ivangeli kuze kube segcineni. Isizukulwane esiphila kusona, iy'khathi esiphila kusona, kumele uyibuze ukuthi isikhathi sinesiphila kuso isikhathi sokugcwaliseka kwemibhalo. Everyone is a Christian. Iy'tabane zisindisiwe. Namhlanje siphila esikhathini la khona abafana abancane noma iy'nceku nosisi bethu bashada namhlanje badivorce. Uma bedivorce kube sengathi this thing i-right. Yabona umntwana kaNkulunkulu avela ethi congregation kubantu abashadile sikufisela inhlanhla enhle noma siyakubongela omshadweni wakho. Eyazi ukuthi useyishada kwesithathu, knowing very well ukuthi lokho abakwenzayo akukho ukubongela ngoba amanyala lawo. Noma ubani ufuna ukungena emshadweni ushadela ukudivorce, ethi sedivorce laphinda yokuqala phansi kubongwe ngoba akekho umuntu ofuna ukuphumela ubala ukuthi actually into eniyenza is abomination phambi kukaNkulunkulu. Akumelanga kube kanjalo. Ngeke kukhulunywe ngoba siphila esikhathini la khona noma ubani ebongela nabantu abaphila emanyaleni. Namhlanje kubongela abantu abaphila emkhiphithweni. Namhlanje kubongela osisi bethu abazala iy'ngane bengashadile bayiphosta athi uNkulunkulu wakunikeza ingilosi eyatholakala emkhiphithweni. Because siphila esikhathini la khona sonke sifuna ukuvela njengabantwana bakaNkulunkulu, kodwa impilo yethu ingasivezi njengabantwana bakaNkulunkulu. Siphila esikhathini sokugcwaliseka kwemibhalo. Lezinto ezenzakalayo kuyasikhombisa ukuthi indidi singabantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe, kodwa isikhathi esiphila kusona sisazi. Akusimangaze thina njengabazalwane lezinto ezenzeka eNdlunkulu, akusixaki nakancane. Abafundi beBhayibheli bayo-understand ukuthi yiy'khathi lezi zokuthi imibuso iyohlukana phakathi. Akusixaki lezinto ekwenzeka kuyiphathimandla kule genge yepolitiki. We know ukuthi isikhathi esephila kusona, kodwa kuyibhadi kakhulu. Bona laba bantu abayiphathimandla baphinda balandwe emanyaleni babo bazofakwa la kuthiwa bayakholwa nabo ngoba bezwakale bebiza uJesu. Bethi uma beqeda bayangemuva bephinda babiza amadlozi, babiza iy'nyanya, babiza bakuxube, kodwa ngoba bathe uJesu noma bathe ukhona uNkulunkulu nabo bese bangabazalwane. Omunye wakhe watshela uZuma, wakhuluma ngoZuma wathi uZuma uyakholwa. Nina bafethu, kubi ukuthi siphile esikhathini la khona abantwana bokukhanya, isikhathi esiphila kusona asisinakile. uNkulunkulu akasenzele umusa. Akugcini futhi lapho, kugcina masenzezekile lezi zinto we end up iy'ntshumayelo zethu zakhela phezu kwalezo zinto. Iy'ntshumayelo zethu zibuildwa phezu kwezimo ezenzakalayo kuleso sikhathi. Lento yenzeke eNdlunkulu yesilo sithuka unkosikazi wazo kuyintshumayelo kwabathile. Lezi zinto ezenzeke ukufakwa kukaMisizulu abe inkosi kuyintshumayelo kwabathile, kuneyiprofeto eyivezwa lapho. This thing ngake ngayikhuluma phambilini, indaba yobukhosi. Baningi abantu abasilandela amavesi in the Old Testament bathi iy'nkosi zabekwa uNkulunkulu ngoba sinawo amahlathi emzimbeni kaNkulunkulu. Akhotha nezinto ey'ngahlangani. Ayikho inkosi noma ubukhosi abuqalwanga uNkulunkulu eBhayibhelini. Inkosi yokuqala yabakhona eBhayibhelini uSawule. uSawule akafakwa kwakungekho emqondweni kaNkulunkulu ukuthi uIsrael abe nenkosi. Kwaba umbono yesizwe sakwa-Israyeli ukuthi ma bebona ezinye izizwe zinamakhosi bathi nabo bafuna inkosi.
baya kuNkulunkulu bamtshela ukuthi sifuna inkosi, batshela umprofeti uSamuel ukuthi nathi sifuna ukuba nenkosi yethu. uNkulunkulu wanqaba, thambe uyobatshela ukuthi uma bakhe babe nenkosi, le nkosi abayifuna iyolala namakhosikazi abo, iyolala ney'ngane zabo, iyothatha imfuyo yabo, bathi sifuna ukuba nenkosi. uNkulunkulu wakuvumela lokho ukuthi sizwe sakwa-Israyeli saba nenkosi. Emveni kwalokho kwaba uDavida owapruvwa uNkulunkulu. Asiwona wonke amakhosi abekwa uNkulunkulu. So akusho ukuthi inkosi yagcotshwa uNkulunkulu. Maningi amakhosi abakhona eBhayibhelini angakaze amkhonza uNkulunkulu. Amanye yalawo makhosi ashaya imithetho ezizweni ukuthi kukhonzwa izithixo, kukhonzwa oBhali, kukhonzwa o-Ashera. Akusho ukuthi uma uyinkosi kuchaza ukuthi ubekwe uNkulunkulu. Cha, because inkosi eyibekwe uNkulunkulu esikhathini sokubusa kwayo ishaya imithetho ukuthi ngisaphila ngiyinkosi esikhathini sami kuyokhonza uNkulunkulu ophilayo. Akusho ukuthi uma uyinkosi ubekwe uSimakade. Cha, maningi amakhosi ayibeke bona, amanye abekwe ubuzwe babo. Hayi ukuthi uma uyinkosi uvela kuNkulunkulu. Imfundiso zamanga namadimoni ukuthi yonke inkosi eyikhona ivela kuNkulunkulu. Cha, kodwa noma sekwenzeke esikhathini zokuphila kwethu, kwala noma kwenzeke ebusweni bethu ukuthi akhona amakhosi akhona angarepresent uNkulunkulu, bese athi abekwe uSimakade, awabekwanga uNkulunkulu. Konke kwenzeka phambi kwethu ukugcwaliseka kwemibhalo. Namhlanje sinabazalwane abaningi nosisi bethu abathandayo ukukhanda olife nabanabalandeli abadukisa abantu ngeyimfundiso engekho neziprofeto ehamba nezinyembezi namafinyili. It's a fulfillment of the scripture. uJesu sitshelile ngani ukuthi kuyovela abantu abagcwele imibono, abagcwele izibonakaliso, abagcwele iprofeto, kodwa kuyiprofeto zamadimoni. Sinizwa noma nikhuluma ukuthi laba bayisebenzi zombuso obumnyama ukuthi abazi bona ukuthi basebenzela umbuso obumnyama. uJesu setshelile ukuthi ukusebenza kukaNkulunkulu noma ukusebenza kaMoya Ngcwele kunabantu abekwenza kube imizwa, obese bathi ngizwa into. Isikhathi esiphila kusona esengathi uNkulunkulu angasenzela umusa ekuthenini sibe sondela duzani naye kunokuthi sihamba ngemizwa le esiqhubathi ngizwa into ekhuluma nami. Sibi isikhathi esiphila kusona. Wonke umuntu unama-followers akhe, amabandla anjengeqembu lebhola, amabandla anjengeqembu lepolitiki. Isikhathi esibi. Asabizela abantu embusweni, sibabizele emasontweni. Namhlanje we are no longer representing the kingdom, we are representing amasonto ethu nogcobo losemasontweni ethu. Isikhathi lese esatshelwa ngaso ukuthi siyofika siphakathi kwaso. Okuyibhadi kakhulu ukuthi nalabo abakuso lesi sikhathi they are not aware ukuthi they are no longer representing the kingdom, they are representing their churches nabafundisi namabishop abo. Uneshwa, you are one of those who are fulfilling the scripture. Mawuke wamabandleni wasitshela ngesonto la kumele ufakaza ngoJesu, sitshela ngomfundisi wakho. We are not here to represent anyone, we are here to represent the kingdom. Satshelwa ngalezi izikhathi ezifana nalezi ukuthi ezikhathini zokugcina kuyakuba khona abantu abayithanda bona kunokuthi bathanda uNkulunkulu. Lesi sikhathi esikusona esiphila kuso namhlanje ukuthi sinabantwana bakaNkulunkulu abakwazi ukuthatha ama-overtime, bayakwazi ukusebenza 10 hours 12 hours basemsebenzini ngoba bafuna ukufeed inyama yabo eyobola ngelilanga ehlala emathuneni. Kodwa bayacomplaina kuyokhonza uNkulunkulu 3 hours, bayozela baphiswa umchamo, bayabalisa umfundisi umele isikhathi eside, because what is more important esikhathini esiphila kusona yibo, they can do anything ukuze bakwazi ukwenelisa inyama yabo. Bayakwazi ukuhamba bathatha amaloni, bayakwazi ukuthi bangayethi imoto baya noma ikuphi, bayakwazi ukufaka imoto bayolalela imculo, kodwa imoto zabo zikwazi ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Yonke into abayenza izinto ezenelisa inyama yabo. Ayikho into embusweni kaNkulunkulu ukuthi mawuyenza inyama yakho ijabula, ngoba we are not feeding the flesh, we are feeding the spirit. Uthi umpostoli Paul lezi zinto ezimbili ziyamelana. Inyama ikhanuka ukuphambana nomoya, umoya ukhanuka ukuphambana nenyama. Anything oyenzayo uzwe inyama yakho ijabule, oyazi ukuthi imelene necebo likaNkulunkulu. Inyama isoze yadla umbuso kaNkulunkulu, ifa lombuso kaNkulunkulu. So lento oyenzayo nalento oyihambelayo eyenza inyama yakho ijabula, uyizinyama yakho usithi ngaze ngabusiseka, akwenzeki. Anything esiyenzayo we are feeding our spirit. So ukwenza kwethu nokukhonza kwethu sijabulisa umoya wethu, sigcwalisa umoya wethu. Hayi lezinto esizihambela
sihamba siyobusisa kubuya kumnandi kodwa ungasizakalanga. So ama-sacrifices esiwenzayo siyenzele ukuthi inyama yethu ijabule. We are not feeding our spirit but inyama yethu. You are fulfilling the scripture. Ama-sacrifices akho sacrifice lokubukwa nokuthandwa abantu. Washo umpostoli Paul ukuthi kuwe kuvele izikhathi enzima abantu bayohlubuka esifundisweni okuyisona sona kodwa bayolandela izimfundiso zamadimoni. Namhlanje kunezifundiso ezifundiswa izona abantu abayilandelayo ezenza abantu bafile comfortable ukudivorce aphinda shade, adivorce aphinda shade. Kuba khona ontaba kayikhonja ababongayo aliphumisa izwi emlonyeni athi siyakubongela. Imfana washada wahlukumeza unkosikazi wakhe wamlaqaza wamshiya nezingane wamshiya ehlupheka haphinde yokhetha omunye osebenza ngconywana. Ibandla libonge kulawo manyana. Siphila esikhathini esibi kakhulu okuyibhadi ukuthi laba bantwana bokukhanya abaphila kuleso sikhathi abanandaba nakho ngoba sifidana uma sokuncoma njengenceku uphila emanyaleni akho nami ngizoku-understand ukuthi uphila nawe emanyaleni akho. I'm not judging you having your boyfriend. I'm not judging you having whatsoever oyenzayo. Namhlanje we have preachers abame pulpit advising abazalwane ukusebenzisana ama-condom ukuze sikhola iqembu elibheke esogweni elingaye embusweni kaNkulunkulu. We are not telling them ukuphila impilo engcwele sibelulekele ekuthenini ningajoli kakhulu sebenzisana ama-condom ukuze ningaguli ukuze ningakhuleli. Inhloboni yebandla leli elirepresenta umbuso omnyama hayi umbuso okhanya. Why we are doing this? Because kwaseka lokhu uKristu akhuluma ngakho ey'nsukwini zokugcina. Lela kusibona ibandla lamakhondom nemjovo. Bona ngezitho ukuthi kuphilwe emjoveni. Abafana bakhona baphila ngamakhondom, abefundisi bakhona baphila ngamakhondom. This is not the church. Akusilona ibandla yokuthiwa asilifuzi ibandla labapostoli. That's why in ekhathini zabapostoli they were not fighting izimpi zenyama, bebeka izimpi zikamoya. Ukulwa kwabo, that's what umpostoli Paul, ukulwa kwethu asilwi sorry, asibambele nyama nagazi, sibambele nemibuso nababuso ezweni lobumnyama emkhathi. Impi yabo yayingekho enyameni, yayingekho emakhondomeni, yayingekho kuma-masturbation, yayingekho impi yabo endabeni zama-pornography. Impi yabo ya-spiritual, ukuhlasela kwabo kwakusezweni lakamo. Because we are carnal, yonke izimpi zethu silwa izimpi zenyama. We are not asiyi la kuyiwa khona. But it's a fulfillment of the scripture. Christ wasitshela ngakho. Namhlanje izimpi abantwana bakaNkulunkulu esiphila kubona bafuna ukuthandazisa ukuye kutshwala. Impi yakho utshwala. Akakafikelele ezingeni lokukholwa la khona alwe izimpi zikamoya usalwela utshwala. Usafuna ukufastela ukuyeka indoda. Okuyisinqumo sakhe sokudecide ngoba into ekwenza ukuphuma emanyaleni ukukhula. Ngoba lithi iBhayibheli ku chapter 11 incwadi kaMahebheru lithi iBhayibheli uMose esekhulile. Ukukhula ila ufika khona ukwazi ukwehlukanisa okuhle nokubi. U-understand ukuthi I cannot keep ngiwela kule nto eyodwa yokubuswa inyama, ukubuswa iy'nkanuko zama-pornography nama-masturbation. It means angikhulile ngokwanele ukudecide ucontrol inyama yami. Basathandazele ukuthi ufuna ukukhuleka into kuye kutshwala. Into angayidecide manje ukuthi kahle kahle nginamandla phezu kwenyama yami. Kumele ngidecide namhlanje ukuyeka lemkhuba nalamanyala engiphila kuwona engiwaphile ebumnyameni ungekho ngibonanga. Namhlanje ukuthandazela lezi zinto ezingama-minor ngeke sikwazi ukumkhonza uSimakade ngokuphelele. Njalo kuma-conference ukukhulunywa ngomjolo. So zesife singakaze kufikelela la khona si-understand uNkulunkulu bukaNkulunkulu ngoba kuze kube namhlanje sisalwa izimpi zenyama. Isikhathi esibe siphila kusona, siphila nabantwana bakaNkulunkulu akugcwaliseka imibhalo. Everyone is a born again Christian. Balandele ukukhuluma kona ukuphila kwabo kufana. Sinenhliziyo ezimbi sinjalo nje. Kunabantu singabaphiwe, kunenceke kade ngizwa la ithi ngiyabazonda keyboard player. Kodwa lithi iBhayibheli ozonda umfowabo uyona. Sinabashumayela abanesibindi ukusho ngomlomo ukuthi ngiyamzonda usibani bani. Ibhadi siholwa abaholi abayimpumputi abangaboni abakwazi ukuphimisela amazwi esiqalekise emlonyeni wabo. That's why nasibaholayo nabo bafuze thina ngoba asinalo uxolo kuzwakala noma sikhuluma epulpit lo muntu une-anger, lo muntu akanalo uxolo. Asila kuyiwa khona.
asiyi ngeke kuzakwenzeka. I'm telling you, unga-acta lento okuyibiza uthi umzalwane ubhala iyikipa uhamba amasonto ucule, emveni kwalokho kudingakala ukuphila impilo. And lezi zinto zenzeka phambi kwethu. Nabantwana bakaNkulunkulu abakhona komasheni masha abamashela ezinye izizwe ukuthi aziphume ezweni lakubo. Asibi nalo izwe ngoba silwela ngamandla ethu sibanalo ngoba uNkulunkulu asiphe lona. Thina siyihambe kuleli izwe. Soon and very soon siyohamba. Kodwa lokho kwenzeka phambi kwamehlo ethu satshelwa ngakho ukuthi sizwe siyokuvukela esinye isizwe. Ngifuna ukwenza ukwazi njengomzalwane, khuluma njenge-South African, njengomzalwane ukuthi awunalo izwe. Thina siyihambe kuleli izwe. Some of the things are the fulfillment of the scriptures. And abantwana bakaNkulunkulu, some of them, ibona bagcwalisa imibhalo. Hamba uthatha isikhathi sakho ufunda uMatthew chapter 24. From verse number 23, you will understand ukuthi you are fulfilling the scriptures. Okuyibhade kakhulu ukuthi sinabantwana bakaNkulunkulu ukuyibona bakwenzayo lokho. Impilo yethu iphile emanyaleni, nawe ufakazi bami ukuthi awukho proud ngempilo yakho. Insizwa zethu namhlanje asiwona amadoda, yitabani zicula phambi kwebandla, zithi zehlisa uNkulunkulu. Ibandla lonke liyazi ukuthi bayitabani labafana. No one is saying anything because uyabasaba umfundisi noma umfundisi bazothi uzenza ngcono. Silidwa abafana baphile emanyeleni abahamba bodunisela abanye abafana. Akekho ungasho lutho. Silidwa intombi engama-lesbian zihamba zikopa nezinye intombi. Akunandaba, angeke ukukhulunywe ngoba kusathi ukuthi kuthiwa ngizenza ngcono. Everyone ebandleni uyakwazi ukuthi lo ujola nalo, lo ujola nalo. Ubonakala ngezitho ukuthi lezi zitho Jovu lezi nqa lezi ngoba zilenga kanje kukhomba khona ukuthi kuyalala. Mabethu bayazi ukuthi lamantombazana ayalala akusona izinqa nezitho zentombi. Lo mfana nje begqoka kanje eveza induku endlela agqoke ngayo kuvela nenduku phambili kuyacaca ukuthi lo mfana uyabaqeda abafana la balala khona la osisi bethu babamithisa abayeka aphinda akhethe omunye. Ibandla liphinda liyohlanganyela nalawo manyala kwazi ukuthi usebaqedile amantombazana ebandleni. Kodwa kungabi intalutho kuphinda baba yilona ibandla elisupporta lamanyala akhe lemshado engeke ehlanganiswa ibandla. Kube khona amantombazana alimele alinyazwe nangu umuntu ngoba angeke usuko lutho ngoba uyiskimi sikamfundisi. This church leli bandla esiyilona namhlanje elele satshelwa ngalo. Kodwa uJesu wathi noma kunjalo ezikhathini ezifana nalezo kuyakuba khona isango elincane kakhulu bayingcosana belifumana. 90% noma 95% yebandla esiphila kulona osisi bethu basemanyaleni, intombi zethu, insizwa zethu zisemanyaleni. Everyone uyakwazi lokho. Ebandleni okukhonza kulona nawe uma ungabuyisa usebenzisa ingqondo yakho yenyama ucabanga nawe uyobona ukuthi umuntu lapho ubrad engathi akadlali ngosisi ngathi babili noma uyedwa. The rest balimaza osisi bethu ngoba bayadrive abanemoto, balimaza osisi bethu ngoba basebenza kahle, balimaza osisi bethu ngoba basondele nomfundisi. Nawe ingqondo iyasho deep down your heart, you can feel and see ukuthi we are not going anywhere. Sigcwalisa lokhu uKristu asitshela ngakho soba siyibandla elikhonza uNkulunkulu ngendebe ezomlomo kodwa inhliziyo zethu zikude kakhulu nathi. And then sathola wonke umuntu ayikwenza nathi siyakwenza. Ngeke usho ukuthi ubani wena ofika ukukhuluma kanje. I'm challenging you namhlanje ukuthi phila ukwazi ukuthi awuyi la kuyiwa khona. Akusilona ibandla le. Amasonto. Leli bandla esiphila kulona akusilona ibandla likaKristu lamasonto. Namhlanje uma uqabene nomfundisi wakho uhamba uyoqala ibandla lakho nama followers akho. Balalela noma bekhuluma la ku TikTok banama anger issues from kulama synagogue abaphuma kuona. They are not leading the Church of Christ because you cannot lead ibandla likaNkulunkulu sase nama anger issues. Ukhuluma kwakho uyagadla usebenzisa amandla ngoba akusiwona amandla akho enza abantu baphenduke. Lithi iBhayibheli uthi uJesu akekho oza kuyena uma ubaba engamdonsanga. Kumele abantu bekwazi lokuthi abantu abakholwa ngoba ushumela kahle, abantu abasindiswa ngoba unolwazi olukhulu, uNkulunkulu ophendula abantu. Akusona message amathi khona abantu abakhuluma ngcono kunawe kodwa akekho ophendukayo ngoba akukho emandleni akho. Noma ungathi ukhuluma kahle kangakanani. But ngoba siqala
Abantu saqalo life baningi abantu abaqalo life la to prove a point. That's why I'm always advising abazalwane ukuthi if into uyiqala ngemotive wrong iyeke, whether ibandla whether yini lento kuthiwa amasonto, uma uyiqala because you want to prove a point ukuthi ubiziwe kuyeke, uma uyoqala life because you want to prove a point kuyeke, because uNkulunkulu he will always check the motive ukuthi behind everything oyenzayo but the motive is wrong, and God will judge you for that. Ukuthi unenhloso ezimbi, you are not there to preach, you are there to prove a point ukuthi nami ngayenza lento. Bandlene sikhonza kulona it's all about ama competition. Phakathi lama competition nakulamanyala kukhona abantu bayabusiseka, babusiswa ukucula izitabani phambili, zinkenenezo ngomoya womkhathi ungashiwo lutho, zonke kuthiwa zisindiswa ukuthi uyakhuluma ukuthi niyajaja. This is not a church. Enye yegodlo zobumnyama ezikhathini esiphila kuzona. That's why nokukholwa kwethu sikukala ngempilo zabanye abantu, kodwa uKristu wasitshela ukuthi isikhathi siyakusona. It seems like siphakathi kuso la khona siba nabantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe kodwa impilo yabo isho enye into. Leli bandla leli esikulona akusilona lelo Kristu aliqalayo. Mama bethu laba basindisiwe emabandleni hamba uyobabuka. Babhemana nenefu bayaphuza, babona ngemlomo la ibomvu ukuthi baphuza utshwala nezinceke zakhona. Imlomo ibomvu ukuthi lezi dako hoko lokho lezi ziyaphuza. Imlomo ibomvu, amehla abomvu bona ziyabhema lezi zinto. Zibhema zibuya namavesi shumela zime ngenyawo elilodwa. We're just acting irreligion, but we are not Christians. And if us kumemezela sikwazi lento uyiacta uNkulunkulu yakwazi. There's no need for you ukusolo kuyiacta. Maku kwehlula hamba ohlala phansi ayikho into ezosizakala ngendlela kuyona ngoba sekeminyaka uyibiza ngomzalwane kodwa utshwala ubuyekile utshwala uzalela khona la ubala iminyaka usindise usonengane ezintathu uyithola khona la uyimisela kuyapi uyenzani kuyeka akusilona ibandla leli sikulona. This is not the church. Lela kusilona ibandla leli enye igodlo zobumnyama ngoba konke lokhu Kristu asitshela ngakho kwenzeka phambi kwamehlo ethu. This thing iqala kubo laba abayibiza ngabefundisi abalihlaza babuya ngokuzolala, abazondani babuya ngokuzolala, banama favoritism bebodwa, bavela bengcono kunabanye abantu bezwe noma bekhuluma. iBhayibheli lathi kithi umuntu nomuntu angayenzi ebuko kwakhe kuphela kodwa akayenze ebukela nezimpilo zabanye abantu. Lithi iBhayibheli kungapheleli lapho, ningenzi lutho ngombango nangodumo lwezwe. Sakhuzwa ngalezi zinto zokubanga, kubanga amapulpit, ukubanga ukushumayela. Ngiyibuza ukuthi uma ubanga ukushumayela, ushumayela uholwa ubani? Ngoba angikwazi ukubanga, angikwazi ukulela ukushumayela, ngibanga umsindi ukuthi abangihlela ngikushumayela because I'm not the one ushumayela. Uma ukuthi uNkulunkulu ungihlelile ukuthi uyoshumayela mina noma ungavala noma ubani, uNkulunkulu uyoliveza ithuba ohleliwe engamkulenanga uNkulunkulu uyofika late kubizwe mina ngishumayela. Sangikwazi ukukufuna ngenkane kodwa senza lezi zinto ngodumo nangombango ngoba ufuna ukuprove ipoint ukuthi wenza njani. iBhayibheli lithi ngenzi lutho ngombango nangodumo molwezwe. Athi umpostoli Paulo shanisa ngathi abanye bakhulu kunani. That is the attitude of a Christian. Akekho umzalwane enhlizweni yakhe ayovela engcono kunomunye umzalwane. Once wezwa uyizuzu ungcono kunomunye unenkinga kunechashaza la enhlizweni yakho uyoshangela inlanga. Lithi iBhayibheli akube kuwe yabona uyipractice lento uzuyithola ukuthi ngiyacula kodwa usibani kunendlela acula ngayo ukwenza by so doing ukwenza uthobise this pride onayo. Into yenza uNkulunkulu exabana noSathana ukuthi lithi iBhayibheli kuEzekiel 28 kwatholakala ichashaza enhlizweni yakhe yokuthi ezizwa esengathi ngaba ngcono noNkulunkulu mengaphakamisa isihlalo sakhe. Zilwele lezi zinto uzizwa ungcono kunabanye abantu. Kulwele ukuthi noma ngithiwa ngiyashumayela kodwa usibani kunendlela akhuluma ngayo man engifisa ngathi nami ngakhuluma ngayo. Ngokwenza njalo uyohlala uyifundisa ukuthi you're not better than anyone. Ningazi lutho ngombango nangodumo lwezwe shanise ngathi abanye bakhulu kunani. Ayikho lento kubafundisi bethu. That's why uma befika emasontweni bahlale emotweni. Because ayikho into ekhulunywa abanye abazalwana abafuna ukuyilalela ngaphandle kulento ekhulunywa yabona. Mayiqeda ukushumayela uphuma kanje bazomlandela ngamaBhayibheli. This man is not a man from God, not a servant of Christ, but
sorry uyinkosi thina esikhona siyingcele ebani zakhe ekumele fase umlalele simkhovu yakhe. This is not a man of God. This is not a man from God. That's why nabazalwana abafana balandela ngemuva namhlanje ubona leyo nto ukuthi laba bayingcele ebani abafana abancane bakhanda lento abayifunde kuyise. Akusilona ibandla lela. This is not the Church of Christ. Akusilo. Nalaba abakhonza bayibiza ngamagama bayinikeza nama-title bayibiza ngabapostoli bayibiza angimethembi umuntu mina efuna ukungichazela ukuthi ngumfundisi angimethembi nje I don't care ukuthi ubani wabona once wafuna uzethula ukuthi ngumpostoli sibanibani angikwethembi once wangitshela lokho ukuthi wena upastor sibanibani I don't trust you. For the fact ukuthi manje ubingelele ungeke ungitshela ukuthi nguthisha uzwana ngudokotela usibanibani uyongitshela ukuthi hayi igama lami ngusibanibani nangapha kwenziwa kanjalo utshela igama lakhe sifuna ukwazi ilukuzana ioffice noma yini kona lokho enibizana ngakho angimethembi ngoba into ekwenza sikuzwa akusikona ukuthi usitshele ukuthi ubani uzwakala uyikhulumela ukuthi lo mzalwane lona engathi uNkulunkulu umbeke kule level yokukhuluma kuphelela lapho nje kusebenzeni kwakhe akulutho into kunjenge office osebenza kulona uma usebenza noma ikuphi ukuthi udokotela ugcine sejaba ukuthi uthisha esikolweni awukho thisha la ekhaya soholo iBabylon bantwana baseGibhithe amadodana kaNebukadnesar namadodakazi abo ala ebandleni likaNkulunkulu faka iziketi ezincane nezinqa abafaki namaphendi babona behamba iBabylon lilodwa holwa yifebe angeke ukushuka lutho okuzona ngoba uma uyikhuza lezi zinto lokho ukugqoka kweni niveza imizimba namahlombe namabele iBabylon leliphambi kwenu zicula lapha noma umfundisi bakhona zijuluka amakhwapha labafaka lezi lukuzana akufanele usho lutho ukuthi kodwa nabi iBabylon liphakathi emzimbeni kaNkulunkulu akusho lutho ugqoka kuyasho ngoba ingaphandle lakho li representing ngaphakathi lakho akekho umuntu okwazi ukuthi wena uyakholwa sibuka iphakathi sibuka ingaphandle lakho ngoba ingaphandle lakho li representing ngaphakathi lakho ukuthi ngiyakholwa uzwakala ndlela engikhuluma ngayo akekho ukwazi ukuthi uyakholwa kodwa indlela okhuluma ngayo nangendlela ogqoka ngayo ku represent into uyona uthi uJesu umuntu ukhuluma njengokuchichima kwenhliziyo yakhe ukugqoka kwakho ku represent iphakathi lakho siholwa nje iBabylon abafana bakhona befundisi bakhona omama bethu mabembe phambili unkosikazi womuntu umbona ngendlela adansa ngayo ukuthi akadansela uNkulunkulu lo ufense ezinye insizwa umama unkosikazi womuntu kulenga amabela akafake nebra kusasa kusile babona belapha befaka izikete eziwu-see-through ngathi ama-curtain ubona nephenti ngala iBabylon siholwa yifebe ezikhathini siphila kuzona but you'll never say anything because uma ukhuluma ukuthi you are judgmental yini uvele ungcono kunabanye bo-supervisor of Christ but this is Babylon. It's not the Church of Christ. But it's a fulfillment of the scripture. Nalokho kumele kwenzeke. And abakwenzayo bagcwalisa lokhu Jesu asitshela ngakho. Lithi iBhayibheli uIsrael waphuma eGibhithe. Waphuma ngenyama kodwa iGibhithe lalingaphumile kubo. Umpostoli Paul uthi phumani kubo. Isebenza bomnyama niyidalule. We must refuse ukuthi everyone is a Christian. You are not a Christian. Asikwazi sandelwa amadoda ahlukumeza amakhosikazi abo bese kuvumela ukuthi umzalwane sena umzalwane akekho umzalwane oshana nenkosikazi wakhe ehlukumeza umndeni wakhe ehlukumeza izingane kuthiwa akusiyena umzalwane abazalwane bakwenze lokho. Ngoba lento engenza ngoba umzalwane kuchaza ukuthi uKristu mefika kumina ungehlulile mina. Wahlula nenyama yami, wahlula nengqondo yami nokurizina, wangisusa ngisho nasemzweni bakhe. That's why ngeke ngibe umZulu, ngeke ngibe umSuthu once ngakholwa. Ngiba umzalwane. That's why I cannot say ukuthi there is a foreigner la ngihleli khona because I'm also a foreigner ezweni engiphila kulona. Ukuthi umpostoli Paul uhlalele nazi ukuthi nihambe ezweni esiphila kulona. So uma uKristu efika uqala ehlula mina uyangisusa. Ezweni engisusa inkani kwenzenya, uyangisusa ukuba umZulu ogcwele inkani. Uyangisusa uba umXhosa onamanga nobuqili uyangisusa ukuba noma iluphi uhlanga ungenza kube esinye isizwe ndasathi uPeter nina nohlanga olukhethiweyo ubupriest bobukhosi isizwe esingcwele engasona isizwe kodwa nezwe nabayisizwe ukuze nishumayela ubukhosi waloyo wanibizwayo angisena umZulu angisena umXhosa mina ngumntwana kaNkulunkulu osindisiwe so angikwazi ukuthi ngithi I'm proud to be this kind of what angikwazi
I'm proud to be a Christian. Ngaka leli bandla leli esikulona, that's why umpostoli Paul ethi akasekho umJuda nomGreki kwaba kuKristu Jesu, kodwa kunomzalwane ongamuzwa mephambili athi siyambonga uNkulunkulu ukuthi wangenza bomzulu. No. Akusekho umJuda nomGreki kwaba kuKristu Jesu, senziwe sabamunye sehlanganyela. Uthi umpostoli Paul yini othi ngiyamthanda uPaul ethi umpostoli Paul laba bebekude uthi uKristu wabhidliza udonga lwalukhona phakathi kwethu noNkulunkulu, nalaba bebekude benziwa babaseduzane, sonke sehlanganyele sethembiso sikaAbraham ngegazi likaJesu. So akasekho umJuda nomGreki, akasekho wabezizwe nongasona wabezizwe, akasekho neprivilege yokuba sendaweni ukuthi ngoba sonke simzimba munye emzimbeni kaKristu. Kuyishwa ma ukholo usindisiwe sasenomqondo ukuthi umkhosi. That's why most usindiswa ngempela iyephuma lento yokweluka entabeni yokuyisa abafana entabeni, ngoba yenye yensile ekhona emaXhoseni ukuthi noma sekholo kodwa akuphumile lo mqondo wasentabeni ukuyisa abafana elukuzalini beluka entabeni. Yenye yensile ekhona la kwaZulu ukuthi becabanga ukuthi bangcono kunezinye izizwe, that's why baxhwasa ezinye izizwe ngoba bona emqondweni noma bayibona bengcono kunezinye izizwe. Ayikho into enjalo. Lithi iBhayibheli umpostoli Paul encwadini ezathu uthi uNkulunkulu wasenza ngagazi linye wasibeka ebusweni bomhlaba, uyena wakhetha ukuthi uzozalelwa kuphi ngasiphi isikhathi. Uyena uNkulunkulu wakwenza ngoba umZulu wazalelwa kwaZulu, uyena wangenza mina ngazalelwa, uyena wenza lo wazalelele wachuza uSimakade. So you are not better than me ngoba owasenza sobabili, uyena wasenza mina ngabamnyama kona abamhlophe. We are all equal but siku different container. Asibe yibandla likaNkulunkulu understand isikhathi siphila kusona. Singadakwa sizosidakwa umbuso, singakwazi nokuhlukanisa ukuthi kunezinto esingangeni kuzona. Bantwana bakaNkulunkulu hamba balandela, bakhanda ama-life, bakhanda what you call ama-video, bakhuluma ngezinto abangangeni kuzona. Njengabazalwane abasindisiwe kofuna si-understand isikhathi esiphila kusona. And one of the things that I want to remind you namhlanje ebusuku ukuthi if unalo ichashaza enhlizweni yakho la khona uyibona ungcono because of South African, you need a deliverance. Ngelinye ilanga kulomhlaba uphila kuwona lo ocabanga ukuthi wena une-privilege because you are South African uzoshiya ngelinye ilanga. iBhayibheli lethu lithi kumsebenzi wethu kunakekela izintandane nabafokazi. Umfokazi umuntu ohamba eseforeigner. iBhayibheli lithi it's our duty to take care of them. Asikhulumi ngegebengu la. Khulumi ngegebengu ngoba kunegebengu zonke indawo. Khona igebengu zila South Africa, khona igebengu eqhamuka kwamanye amazwe, but ungayitholi enhlizweni yakho ukuthi we don't need foreigners because you are also a foreigner in this land. That's why kufika isikhathi la khona ufuna Matthew chapter 24 lithi iBhayibheli laba bangama-foreigner kuyithina ezweni esiphila kulona lasemhlabeni siyozingela. Lithi iBhayibheli laba bakholwa behlushwa yizwe lonke ngenxa yokukholwa. That is a sign ukuthi lokho esikwenza namhlanje kubantu bangama-foreigner kusazokwenziwa kithi because we are also foreigners in this world. Ubeke emqondweni wakho abasiza laba be-actor ukuthi babelong ezweni, laba bephila double life. Umhlaba usazosizingela thina, umhlaba usazosikhafulela ngamathe, umhlaba usazosihlupha because we don't belong here. Ngeke uqale ngathi kwaqala kusukela kudala ngabaprofeti, kwafika ezikhathini zikaJesu, kwalandela ezikhathi zabapostoli nabalandela ezikhathini zabapostoli kuze kube namhlanje. Those who are foreigners ezweni esiphila kulona abamukelekile ezweni. Kubeke emqondweni ukuthi noma ngathiwa uyawalwela amalungelo yokuba se-South Africa, yazi ukuthi ngelinye ilanga uzohamba khona umhlaba esiya kuwona, and konke wakwenza ezikhathini zokuphila kwakho yula account. Le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni likaJesu. Mokhona lo ngakholwa sethemba ungenele ukuzofunda ayiphikisana. We are here to teach the word of God. We are here to discuss as a body of Christ ezinye zezinto eziyingqinamba nezinselele emzimbeni kaNkulunkulu. Asibuke isikhathi esiphila kusona, asibuke abantu esiphila nabo, asibuke abaholi abasiholayo, asibuke ibandla esiliholayo, asibuke amazwe esakhelene nawo, asibuke izinto ezenzeka emzimbeni kaKristu. Isikhathi uKristu akhuluma ngaso ilesi esenzakalayo.
leli bandi lesiliholayo njengoba sikhuluma namhlanje as we speak right now kunamantombazana lale bafaneni kuney'nsizwa zisotshwaleni o-keyboard player bofika bedakiwe ekuseni osisi bethu basuke ebafaneni umunye nje namhlanje utshela indoda ukuthi ungangithinti sorry ungangithinti ngoba kusasa ngizoba senkonzweni mabuye enkonzweni yemfaneni wakhe kuyindlela yokukholwa kwethu uze wakubeka emqondweni wakhe engazi ukuthi lokho akwenzayo uyithela ngamalahle esifubeni sakhe ukurepresent umunye umbuso kodwa phila umunye umbuso impilo esiphilayo ekusithekeni uNkulunkulu ngelinye ilanga uyesidalula ekukhanyeni ngoba uNkulunkulu akahleko lithi iBhayibheli lokho umuntu akutshalayo yokuvuna ngelinye ilanga noma ungakwenza abantu bangakuboni but I'm telling you uyovela ngelinye ilanga ngoba simakade akahleko izono zabanye ziyobafica basaphila kumhlaba abanye befica phambili ngoba uNkulunkulu akahleko. It's a piece of advice ukuthi don't act ukukholwa uphile ngoba uNkulunkulu uyakwazi. Uyasazi usimakade le platform abantwana bakaNkulunkulu abasingisi bafetha ke sixoxeni ngafresh eloko esukuphethe eloko esikhuluma ngakho ebusuku ukuthi asithengisise isikhathi sibi isikhathi esiphila kusona silidwa abantu abaqamba amanga silidwa abakhohlisi bandla likaNkulunkulu lidwa izinyanga abantu abaphethe izipakupako zamanzi bayibiza ukuthi bayabazalwane. You become a target mawumemezela uJesu angaphethe lutho bandla likaNkulunkulu liqala ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu ngezinto eziphathekayo mawumfundisi noma umshumayeli kufanele uqala wazi ukuthi unani uhamba ngani uhlala kuphi because ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu buqalwa ngezinto eziphathekayo but we are here to advise abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe ukuthi this is not the church of Christ. Embusweni kaNkulunkulu awuqalwa ukuthi uhlala kuphi sukukala ngokukamoya siza ubudlelwane bakho kanye naye hayi ukuthi wena unani. Ayiphele nalezi izikhundla zomamfundisi ayikho into ekuthiwa umamfundisi iyehle leyo nqola before it's too late. Noma uthi ushade nomfundisi wena umzalwane wena okumele ushunyayezwe yehla kulobo sofohleli kubona uyohlala phansi njengemzalwane ufuna ushunyayeza ufunde azikho lezi izikhundla ukuthi moshade nomfundisi ubani that's why ungasasizakala ngoba emqondweni wakuthi ushade nomfundisi nawe sothi unogcobo oluthile olutholayo izifo kuphela ezingena ngokulala alukho ugcobo olutholayo ngobulala nenceko ayikho into enjalo yehla kulabo sofa before it's too late. That's why ngeke usaphenduka kulobu buhlaza bakho nelokudelela kwakho ngoba ingqondo yakutshela ukuthi ngoba ushade nomfundisi it means nawe unesikhundla still ayisebenzi la yeke leyo nto le hamba hlale emuva bomzalwane indoda yakho uyumfundisi wakho umholi kuwe wena uyikholwa lakhe abantu abazwana nabantu abangazwana ngoba ushade nomfundisi uyakhulumela safuthi uyaxova ngoba manje yena ushade nomfundisi wakhe uma ngishade unkosikazi wami umzalwane akahlalele lapha phansi eshuyezwa aphenduke makumele aphenduke ebuqilini nasemanyaleni akhe hawu uzochoza ube nobhoni la nelukuzana nenzipho ezinke ngathi uyivampire uyipendela kezwa lutho akaphenduki ngoba umamfundisi ayikho into nje yeke le nto le before it's too late yeke nibatshela naba offline kunendawo mafika kuzona uvela ulimali manje uhlala uyenza lapha phambili noma ngeke sisho lutho kodwa siyababona bangasibona balombuso mawufika kulamasonto abo sibabona indlela abahleli ngakho ukuthi these people are not representing our kingdom ababelong futhi nakhona phumani kula masinagogo mangishade unkosikazi umkami umamzwana kuma lapho nje umkami umamzwana kuphelela lapho umama ushade nabo ngoba mamfundi eqede ukwenza mangeke umamdokotela angeke nomamthisha shoda akekho nomamfundisi akekho ulady apostoli ngoba ngiyathanda ukuyishutheka ngithanda ukubukwa nokunconywa izinto uNkulunkulu akazayamisa bafethu simemezele ukuphenduka before kube late iba umzalwane awulahlekelwa lutho akikho la ulimala mina akekho ngilimazayo yabona noma ubani mangihlangana nomuntu athi ya James akukho la ukuthi ndikikho sengagolozela ingane encane ukuthi yangidelela ngimdala kuyona mangazi ukuthi mina uthi ya James akuthi ndiki kwela shothi ngeindlela engivele ngayo uJesu mayekhuluma nabapostoli
Mebebuza kuMateyu chapter 16 ethi abantu bathi ngubani, bachaza abapostoli bachaza ngendlela abantu uJesu abambona ngabathi abantu bathi wena mabekubuka ubonakala njengo-Eliya umprofeti, bathi abanye mabekubuka ubonakala njengoJeremiah, abanye bathi bakubuka bakubona nje besathi nina nobani, nina nithi ngubani. Ngamanye amagama ngokwesambulo senu manibuka mina sidla ndawonye siphuza ndawonye ningibona ningubani. Wathi uPetru, no, you are not just an ordinary man, wena uJesu Kristu indodana kaNkulunkulu ophe konke. Wasethi uJesu kuPetru, no, lesi sambulo, this revelation ayisuki kuwe, uNkulunkulu kwambulele ubuka wazi ukuthi as much as phila ndawonye kodwa ngokwami noNkulunkulu ngibhilonga kule level. So ke there's no need for mina ukuthi ngikutshela ukuthi ngubani, ngoba noma ngikuforce ukuthi shona ukuthi ngumpostoli, ngudokotela, ngubishop, wenzela mina wena unaso isambulo sokuthi ngiyileyo nto le. So that's why kwabanye ngukeyboard player, kwabanye ngumfundisi, kwabanye ngumuntu umfana nje wakwazwana, kwabanye nje othatha ukubukwa okhohliswa abantu bathitho indlela engambuleke ngayo kuwena. So angikwazi ukuyiforce ukuthi ngingangibizi kanjani mina ngusibani, ngeke ngikwazi ngibiza ngale ndlela engambuleke ngayo kuwe. Awehlo ngosofa isikhathi sethu sibi kakhulu, kanza befundisa zizwa zelihlazo ngoba zizalwa umfundisi. Noma ungakhuluma uzovutha ngelimi wena mama mfundisi, wena yeke le nto ngeke. Asinabo omama mfundisi embusweni kaNkulunkulu, wonke umuntu umzalwane. Mama mina ngumshumayeli umkamo umzalwane, hamba uhlala phansi le ngemuva usizakala. Uma kuthiwa kubizwa litakho liphakamisa izandla nawe uma ufuna ukuphenduka usindiswe, uyoligeja izulu lelo kucabala ukuthi ngoba ushade nomshumayeli kukwenza engathi ugcobo ulizwa ngcono ekhaya. Namhlanje kunaleli demon elibuse embusweni kaNkulunkulu elibi. We are advertising this thing yobubandla kuba ngathi futhi into le angazi umongcwela ngangisiza ukuthi ngichaze. Uma ushade nami mina sengizoba ne-prophetess, both of us we are a team leading the Church of Christ. Amanyala phela wena uma umshumelo ngobizo laka umshumelo ngoba ushade nami, babukisa babuka laba nethi bashade bashade bayi-team. Ayikho le nto leya, kuya-actwa, kuyakhandwa, kukhandwa le nto le kuba ngathi bakhanda ibhizinisi, a-family business. uNkulunkulu unibhekile thina lento yokubiza kwakho nomkakho siqala ukuyibona ngani ayivamisile, ayikaze yavela ekhathini zabaphothi ukuthi wena nomkakho nibiziwe. Sathola abazalwane nje ababebi couple uPriscilla noAkhona, asisho ukuthi awubizwanga kodwa kuyasimangaza lento yokuthanda ukuhlonishwa nokubonga. Uyalimala masingashonga ukuthi mama umpostoli, ulimala kakhulu uze uthi ufuna ukusicorrect usifundisana indlela yokubingelela ngoba lento yakho isikhundla sakho uyibekele sona. Kanti uma ukuthi sambulelwe sona, there's no need for you to ukusicorrect, siyeke indlela esibona ngayo. Isikhathi esiphila kusona sibi. O-keyboard player bethu akusibona abazalwane, o-chorus leader bethu akusibona abazalwane. We are leading a generation eyibusiswa ngamaculo kunezwi likaNkulunkulu. Sicula 3 hours izwi likaNkulunkulu shonela 30 minutes sebayacomplaina, akufundiswa bayawuzela, bafuna ukukitazwa kunokuthi bafundiswe. Kanti what is more important ukufundiswa kunelokuvuta kubanga umsindo ngama-keyboard. iBhabhiloni esiphila kulona ukuthi silishumayeza ngaphi, kunomsindo ebandleni likaNkulunkulu nabashumayeli bakhona ukuthi hamba kanye nami, akashumayeli uma kungekho umsindo omboostayo. Kumele kuba nomsindo emveni kwakhe ukuze ingilosi yakhe unesithunywa, sithi sikholwa kodwa siney'thunywa. Umsindo ungezwe nokuthi kwenzakalani. Sukumane ngenyawo ushayela izandla asizwa lutho, ngisuke usifothe senze njani. Teach us the way. uNkulunkulu akasenzela umusa ey'nsukwini zokuphila kwethu. Sisaphila nje, uNkulunkulu akasenzela umusa. Kodwa leli iBhabhiloni, leli lethu iBhabhiloni. No-keyboard player bakhona uma bedlala uma ungathi hlisa umsindo uyacaba ufuna umsindo. Abawaphethe amabhayibheli, o-chorus leader baphethe amabhayibheli, baphethe amafoni ehambisana namabhayibheli no-WhatsApp ukuvula ndawo. Lesi sizukulwane siphethe isizukulwane esi-act ubungcwele kodwa they are not holy. uNkulunkulu akavusa insali kule zizukulwane engeke siphathe amafoni ayo-17,000 20,000 ehlula ukuthenga iBhayibheli lika-300.
amabhayibheli afundwe emafoni akanalo iBhayibheli ifunda khona le foni acheta ngayo kusakhonzo iyona afunda iBhayibheli ngayo. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi this generation abala kuyiwa khona. Ukwethembeka kwakho ethembeke kithi wethembeka ngosimaka uyakwazi uNkulunkulu ukuthi mawubhisa uvula idatha uthekana nama message ungena kobani bani uyakwazi usimakade ukuthi awuphelele kuwe bofethu asiyekeni kusile kusasa. Kodwa ke besisho lokho ukuthi lesi sizukulwane esiphila kusona asila kuyiwa khona. uNkulunkulu akasivusela abantu abayoba nenhliziyo yakhe, abantu abangeke baphila impilo yokuhleba, abantu abangeke baphile emanyaleni, abantu abangeke baphile ivangeli ekuthela befundisi babo. La uhleli khona emqashweni, la uhleli khona emsebenzini, uNkulunkulu uyakwazi ukuthi impilo oyiphilayo. Ningi labantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe abayi la uNkulunkulu afuna siye khona. This thing has nothing to do nami nawe noma nosibani support you. You know very well ukuthi this kind of life I represent umbuso wasekhaya. This thing singayikhombi kwabanye abantu, ikhombe kuwena ukuthi honestly speaking angikho right. Kunabanye abantu kuze kube namhlanje kubaleke ngezimali zabantu bayifuna ukubalekile. Awuyi la kuyiwa khona. Lapha kulambuso kuyabangcwele abayihlukanisela ukuphila impilo uNkulunkulu athokoza ngayo. Ngoba uSathana umi engummangaleli wabangcwele. Akekho umuntu ofika kulo mbuso kodwa engaphili impilo kahle. Baningi abantu abafe namhlanje sithi alala amaqhawe kodwa izulu liyakwazi ukuthi asona amaqhawe. Isoko siyabaclaim uma sebefile ukuthi lo wafa enje, lo wafe nje. Abanye bafele emjolweni, abanye bafe bedakiwe kodwa they call themselves Christian. I'm telling you, umosha isikhathi dale PPA ngoba ngeadvice kwa ngikho abanye ababuke kwena futhi abashumayela udumo nothando nokunconywa nokuthandwa. uNkulunkulu uyazi we are preaching the gospel hayi ngoba kunezimali esithola silimemezela ikhona imali silimemezela ingekho imali ngoba vele kwaseqale kwangasona imali eyasenza sishumayela ivangeli salimemezela. Mina ngasho ukuthi ivangeli silimemezela silambile ulimemezela uhlanganisile silimemezela indlela sasimemezela ngayo uqaleni kukhona silimemezela kungekho because it's not about money. Mangathiwa namhlanje kuvala iminikelo kunabantu abangeke bashumayela ivangeli akumi kanjani. uNkulunkulu uyasazi. Ufethu siyabonga kakhulu. uNkulunkulu akasizeke zonke insukwini zokuphila kwethu. We'll keep on repeating the same thing. Purpose ukuthi sisindiswe. Ngasindisela umuntu uyisindisela wena. Siyabonga kakhulu bafethu ngenani kafishane esixoxeni. Lokho sikushoyo ukuthi aliphume iBhabhiloni emzimbeni kaNkulunkulu. Ibandla likaNkulunkulu alibuke ikhathi esiphila kuzona. Libuka nabantu abahola ibandla. Libuka nabantu abamemezela uJesu ngoba baningi oJesu abamemezelwayo. Asinandaba ukuthi uJesu wayemnyama no akusizi ngalutho ukuthi wayenjani. Ukuba kwakubalekile ukuthi wayemnyama noma wayiJuda noma wayezositshela yena ukuthi wayeyini. There was no need utsazi ukuthi wayini. But there's one thing that we know ukuthi uNkulunkulu wayembatha inyama oba umuntu waphila emhlabeni 23 and a half yeminyaka esemhlabeni. Emveni kwalokho wafa wavuka. Lithi iBhayibheli uyaphila uyabuya futhi. Lokho kubalekile ukuthi wayemnyama wayenenwele enjani we don't care. Ngoba kuba kwakubalekile wayezositshela ngakho ukuthi sikwazi so akubalekanga. Nalabo abalishumayela ivangeli lezi intshumayelo ezimnandi esigitaza abantu labahleli khona ebumnyameni because intshumayelo akwazi ukubusisa. Intshumayelo kumele ukuchallenge ikuchallengela ekuphendukeni, challengela ekusizakaleni. Intshumayelo ekwazi ukubusisa ubusiswa ukuthi this man he can preach echaza nje umlando oDavida nama nenkomo zaseBheshemesh kukulekelela kuphi kuloko ekuchazela abantu bakwaIsrael kwasha kwacima kukusizaphi. Isiphetho somthetho uKristu uJesu sefikile phakathi kwethu. So that's why we are no longer preaching about Babylon. We are no longer Babylon is no longer part of the preaching. Singaxoxela khona umlando ukuthi kwayenzakala ini but ekugcineni kosuku nangu uJesu. That's why uma uJesu esentabeni kwavela uMoses kwavela noEliya. uEliya wayerepresent abaprofeti, uMoses represented the law umthetho. Bobabili babonakala bekhuluma noJesu bagcina banyamalala kwavela uJesu. Kwachaza ukuthi even if ungashumela from the law uchaza umthetho njengoba unjalo kodwa egcineni kusukumele kuvela uJesu kuwo umthetho noma ungachaza isiprophet abaprofeti ukuthi oEzekiya oIsaiah oDaniel obani but egcineni kumele kuvela uJesu
ngoba uJesu isiphetho somthetho phezu kwazo zonke izinto ezakhe zabakhona. That's why incwadi yamaHebheru uchapter 1 uthi endulo uNkulunkulu ukhulumile kokhokho ngabaprofeti nangendlela eningi nangamathuba amaningi, kodwa ensukwini zokugcina ukhuluma kithi ngendodana ubani, uKristu Jesu. Ngamanye amagama isikhathi sezimvu neyingulube nemifula seBhabhiloni saphela, nangu uJesu. Athi uJohane njengalokhu uMose wayiphakamisa inyoka ehlanu, isikhathi senyoka ehlanu nethusi ehlanu, inyoka ethusi ehlanu sadlula. Uthi uJesu kumele aphakanyiswe. UJesu amenyezelwayo, akusamenyezela imifula seBhabhiloni, akusamenyezela lona iBhabhiloni, akusamemezela amankonyana, akusamenyezela umphongolo, isiphetho somthetho uKristu. Nangu uJesu yedwa elekelela umuntu odila nephakathi nomuntu, ngoba iOld Testament yayidila nesenzo, iNew Testament idila nokuzindla, idila nokucabanga kwakho before uethe. That's why in the New Testament uNkulunkulu udila nenhliziyo ezimbi, udila nokuzindla kabi, udila nemicabango emibi, udila nazo zonke izinto osayicabangayo ungakazenzi. That's why nangu uJesu angeke usilekelela ngalutho ukutshela ngamatshe u7 akusizi. Umbhalo wamaHebheru uthi ukuba umthetho wawungenaso isici noma kube wawuphelele, wangeke uNkulunkulu asenze isivumelwano esisha. Uthi emthethweni njalo unyaka nonyaka bebangena kuTabernacle noma bebengena balethe boshwelezela izono ngegazi lezimvu nalezimbuzi. Uthi kodwa noma bebenza njalo unyaka nonyaka, lelo gazi lezimvu nalezimbuzi lalinganawo amandla ukubenza bephelela laba bebekwenza lokho. Kodwa thina sinompriest omkhulu, ngamanye amagama sinomuntu. Lithi iBhayibheli wangena kuyindawo engcwelengcwele kodwa wangaliphethe igazi lezimvu nalezimbuzi, wayeqhamuka ngelakhe igazi. Kumenyezela uJesu siza umuntu, ngoba lezi intshumayelo lezona ezenza abantu bebusiseke, udeka itafula phambi kwezitha zami siyadlula itheni, asinazi izitha. Uthi uJesu onezitha akayithandazela. Wabona, once you want to run away, sabalekela iOld Testament, isiphetho somthetho sasifikile suKristu, ufuna ihawu lokuvika, so that you'll be able ukuzonda abantu, ukhotha amavese ilwa nabalwa nami bayonhlasela ngendlela eyodwa, boyebaleka ngendlela ezisikhombisa. uNkulunkulu akusebenzi. Ngiyakulekelela ngoba lezi intshuma lezona ezenza abantu bafile comfortable emanyaleni, bangafuni ukuphenduka, basoloko bevika ngalezi intshuma lezenza abantu babe comfortable emanyaleni abo, bangafuni ukuphenduka, balethe iminikelo kuba sekathi iminikelo iyona ibenza basindiswe, beqhubeka nemkhuba. Namhlanje kuyadivusa kuyashada, kuyadivusa kuyashada, kuyadivusa kuyashada, akufebe endlini kaNkulunkulu. Nalabo basindiswe so bafeba boye ngizolala, ingane ezincane zilala noma mfundisi zilala nosisi bethu. Namhlanje osisi bethu ama second hand, insizwa zakhona ama second hand zihamba idubula yonke indawo. Mase kufika emshadweni ibhama isasebenza ngoba zambeza babhalala yonke indawo. Uphethe icrash emshadweni, umuntu okuyashada uzwe kodwa lensizwa yaseyikhathala kangaka udale hamba, ngeke ukukhulunywa ngendlela okuyiphatha. uNkulunkulu akasenzele umusa eyinsukwini zokuphila kwethu. This is not the church. Uba namahloni ofuna unkosikazi. Namhlanje ebandleni likaNkulunkulu uma ufuna unkosikazi kumele umbuzo uqala, awukwazi ukubuza ukuthi unayo ingane, ubuza ukuthi unezingane ezingaka. Nalo oshada naye ubhuti, uma uzoshada uyayibuza ukuthi I want o baby mama bakhe bangaka abambambe nga maintenance esoke ekhokhela udu. We are no longer enjoying umshado ngenxa yempilo esayiphila ngekhathi zokungezwa kwethu sikhuza. Abafana bangakholela bababhemana nensanga, abanamazinya brown ngathi badla uphina bhathi, ababhema insanga babhisa ngosisi bethu. Osisi bethu balala no tax drive ekhola umntwana kaNkulunkulu esindiswa hamba yokhumulela ipente, ekhumulela umfana ofaka ama-T-bags okhalweni ophuzana nezimbizo, ngoba leli bandla esiliphethe iBhabhiloni. Yet they are claiming ukuthi bangabantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe. Ayikho lento. Intombazane ekholwayo ikwazi ukukhumulela umfana ofaka iphandla. Abefundisi laba bashadile bathengana nemizimba emadolobheni.
itabane ningi labo bathengana nabafana badunisa abafana banogcobo labahamba bolanda engoma ezangomeni badunisa abafana balala nabafana abancane bakhokhela sisibethu balala nabo banikeza imali. Leli bandla esiyilona ibandla lesemanyaleni kusukela kubaholi bakhona kuzokushona phambili ey'ndaweni bathengana nemzimba balala nalo amantombazana abawasha amapulpiti abaveza izinqa ma kusekusithekeni balala nazo lezi ngane. Because this church that we are leading libheke straight esogweni asiyila kuyiwa khona le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe makhona lo ngakhona siyathemba ungenele ukuzofunda eBhikisana. Wathi uJesu manibona amanyala nencithakalo enzeke endaweni engcwele ofunda makaqaphela. uJesu wayeprofeta ngesenzo esayenzeka, I think it was few years before Christ was born, esayenzeka eJerusalem. Kunendoda eyathumba amaJuda yafika etempelini kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli, umlando weBhayibheli uthi etempelini likaNkulunkulu, khohla igama lale ndoda, etempelini kaNkulunkulu yashintsha itempele likaNkulunkulu yayenza kube indawo kudaswa khona umzimba kuba neyifebe. Yagcina yothatha ingulube yazokwenza umhlatshelo kwakuyisinengiso ebusweni bukaNkulunkulu ukuthi kuthathwe izilwane engahlukanisile yokwenza umhlatshelo. Kwakuyisinengiso phambi kaNkulunkulu ukuthi in the altar noma endaweni engcwele kube khona abantu abadasa ngomzimba. Yakhanda kwawomdlalo wakhona lezi zinto zazendeka endaweni engcwele izinto ezenzakalayo namhlanje even in the body of Christ. So kuthiwa ke manibona amanyala nencithakalo enzeka endaweni engcwele njengoba umprofeti uDaniel waprofeta ukuthi kuyokwenzeka kwayenzeka before uJesu efika kwenzeka nathi namhlanje. Amanyala nencithakalo enzeka endaweni engcwele ubufebe nobuqili nobuthakathi nezinyanga nezangoma zila endaweni yokukholwa nazo zithi zingabantwana bakaNkulunkulu nathi sisindisiwe. Let us not judge because all of us sikhonza uNkulunkulu oyedwa. Asiyekeni bafethu ngenani bafethu kulama minute ambalwa sixoxe ngafishane. Makhona request ile ngicela esho ukuthi urequest ile ngema accept. Kodwa ke iyodwa into esisho ngani zakwethu ngelinye ilanga uNkulunkulu osikhumbula ngelinye ilanga. Lokho kodwa sikumemezela manibona amanyala nencithekalo enzeka endaweni engcwele ofundayo awuqaphele lezikulona siphila kusona, siphila emanyaleni, siholwa inkanuko zenyama. Abasiholayo ibandla landiswa amandla omnyama. That's why ibandla liwiki kakhulu ngoba lezi nyanga ebusuku siyakuzona solanda amandla ukwandisa abantu bayibungu, ingqondo yabo ithunjelwe ekulaleleni abantu ayoNkulunkulu. Kodwa uSimakade uyakwazi lokho. Bakhona yini bafethu abarequestile isixoxe ngafishane bese siyaphumula. Le platform ebantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe. Makhona la ngakholo sathemba ungene uzofunda eBhikisana. Eloko sikusho. Sanibonani. Makhona requestile bafethu isicela asho sim accept. Sanibonani. Bakhona naba requestile bafethu sixoxe ngafisha. Bakhona naba requestile afishane bese siyaphumula ngenzo. Sanibonani. Noma silaleni bafethu. Mamba ngekho aba requestile noma siphumuleni. Siphumuleni bafethu. Siphumuleni mangekhulumeka siphumuleni ekusile kusasa. Ekusile kusasa. Ekusile kusasa siphumuleni bafethu. Kodwa sisho njalo ngani zakwethu uNkulunkulu akasisize.
before siyolala emathuneni. uNkulunkulu asilekelele. Akungasho ukuthi khona athi ngimvalela mase kukhulumekile bafethu asiphumuleni. Khona no requestile la. Angazi network yami ise right yini. Angazi network yami cishe ngavala. Jesus Christ. Kwenze njani la ngoba ngithi sanibona. Sisi uyaphila? Amen, ncike Nkosi. Awu amen. Hey Ngiyaphila. Siyaphila wencike. Hey bephisa man, sekubona uGugu hey. Hayi umakoti ngisuke ngathi mangena ngiphume emsebenzini ngifika ulive kanti nami ngikubuka efonini yami ngilalele la mfowethu isifundiso mfowethu ngithi hayi athi nami ngingene ngibingelele egameni lika Jesu ngibingelela Nkosi yami nalapha kwiphaneli yakubazalwane nje abalalele egameni lika Jesu. uJesu sayinkosi uyabusa mfowethu. Siyabonga kakhulu ncika uNkulunkulu umusa uNkulunkulu awenzile ngawe ukuthi ukwazi ukusisherela mfowethu nokusilimukisa nje mfowethu ezimweni zesikhathi samanje mfowethu ukuthi isiphi lesi sikhathi ncika kaNkulunkulu. Uyabona mangabe usashare kanjena ncika kaNkulunkulu ngikhumbula amazwi i-network ngathi iyahlupha. Usakhona nceko? Ngiyazwakala. Amen ncike Nkosi. Ngikhumbula amazwi mangabe lithi izwi likaNkulunkulu. Ngiyakuzwa. Ukubuya kwenkosi uJesu kuyoba njengezikhathi zikaNoah. Hayi uyabona nceke mawuthi uyabheka mawubheka ngisho ko TikTok ngisho ko Facebook mfowethu lisabalele izwi likaNkulunkulu liyashunyelwa ngapha nangapha. Uxubene nje mfowethu ngisho abaprofiti bamanga nabo abadukisa ibandla likaNkulunkulu kukhona konke mfowethu ncike kaNkulunkulu. So isikhathi lesi kufanele sisiqaphele. Inkosi uJesu yabikezela ngalezi zikhathi ukuthi noqaphela lokhu. Hayi Isifundiso nje mfowethu siyasibonga kakhulu ncike kaNkulunkulu ukhule njalo mfowethu ekumesabeni uNkulunkulu ushumayela ivangeli lombuso ngoba uthi uJesu uyaleza nje umyalezo ukuthi hambani nifike nimatshele ukuthi umbuso wezulu ususondele. Usondele impela. Akukho ncike kaNkulunkulu la khona ithi inkosi uJesu asambeni siyovula khona amabandla ncike kaNkulunkulu kodwa nje izwi linye umyalezo munye hambani. Njalo. Hayi ncike kaNkulunkulu uJehova mfowethu siyambonga kakhulu ngomusa nangothando alenzile mfowethu nokuthi nje mfowethu asiphe nesiphiwo sokwazi ukuqonda izikhathi ncike kaNkulunkulu. Ngithi angibonga ithuba nje mfowethu khula njalo mfowethu noma mfowethu uzolokhuza kuzoba khona izimo kodwa siyazi ukuthi nabapostoli abamiswa inkosi uJesu akubanga lula mfowethu kodwa ivangeli lasabalala ncike kaNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu nje mfowethu uNkulunkulu ngomusa nangothando lwakhe alwenzile ngawe. Inkosi engathi ngaba nawe ngiyabonga mfowethu kakhulu nje ngiyabonga. Sabonga mphathi ngilithandile leliphuzu lokuthi uJesu akasithumelanga ukuthi soqala amabandla. Amabandla into yethu nje akusona into yesembusweni. Kodwa ngeke solutho phela kodwa esikwenzayo kumele sikwenza sokwazi ukuthi
ezinye zezinto sizenzela thina senzela wona umbuso kaNkuluNkulu. Asikwenzeni sikwazi ukuthi ngelinye ilanga ke kodwa sizo account ngoba akekho umuntu osebenza ngeke ahole ngelinye ilanga uyohola ekusebenzeni kwakhe abanye bayobuza ukuthi wawuthunywa ubani.